Yabona mina mfethu, yabo mina ngiyinsizo ongayithemba. Yabo mina sengigcina imfihlo zabantu abaningi. Imfihlo zabantu abaningi ngaze ngitshele umuntu kuze kube imanje. Yabona mina mfethu, uNtshebe umakhenika ngambamba nabamfundisi emvalelile kwakhe. Yes. Uma ngibabamba bangibribe nge-1000 mase ngingatshela imuntu ngoba mase ngitshela abantu impilo yamamfundisi ingabhidlizeka nekhaya lamamfundisi ingabhidlizeka. Kuzokube manje. Lokho bangibribe ngale yasikali sankazi leya. Ngaze ngitshele umuntu. Kuzokube manje. So mina into ongayithemba nje. Mamfundisi noNtshebe i-secret yabo isa safe namanje. Ngaze ngitshele umuntu ukuthi bayalalana bona. Ngaze ngitshele umuntu. So nje mina into ongayithemba.